UMnyango Wezemfundo KwaZulu-Natal ukwamukela ukukhonjindlela kukathisha wase-Grootville Secondary kwaDukuza emva kokulahlwa icala lokufuna izithombe zezitho zangasese zomfundi nomthumela umphambili wakhe. UMnumzane Musa Nkwanyana oneminyaka engu-39 uxoshe ekufundiseni umkhandlu wothisha eNingizimu Afrika SACU. Lo ukhulumela uMnyango Wezemfundo KwaZulu-Natal uMnumzane Muze Mahlambi uthe abahlale bekhuza ukuthi othisha ukubahlukana nemikhuba engasile kubafundi isoleze ngempelasonto uthola ukuthi uNkwanyana walahla icala umkhandlu wabasebenzi basemkhakheni wezemfundo i-LRC ngoMeyi 8. uNkwanyana wemangalela kulo mkhandlu umqashi wakhe okuwumnyango wezemfundo KZN. Leli cala lihlelelwe ukukankanya ngo-October 19, October 2023, February 26, 2023 nangoMashi kulo nyaka zo-26. Ngokusho kwesinqumo somkhandlu i-LRC, leli cala lenzeka ngo-2022 ngesikhathi uNkwanyana efuna izithombe zezitho zangasese zomfundi eyayimfundisa isigisi grade 11 okungakudalanga ngenxa yokuthi besemncane futhi wabuye wamkhombisa umphambili wakhe. Yize uNkwanyana bephikelela ngomhlanu ukuthi wawenza lawo manyala, kodwa wakhona ubufakazi obuletha futhi wafakaza ngisho noyise uwomfundi. Baqhubeka isinqumo bathe ngesikhathi kuqhubeka uphenyo uNkwanyana wabhala isitatimende ezivumela ukuthi ulenzile ichile enganeni. Wakhuluma nengane ngendlela engafanele emsebenzini awenzayo futhi wayecela ukuba amthumelele izithombe ezingcolile. Ngenxa yamahloni wacisha izithombe efonini yakhe abazali beze esikoleni futhi akakuphikanga bekusho ngalolu daba kuchaza uthisha. Eqhubu uNkwanyana wathi uyazisola futhi uyaxolisa ngesenzo sakhe eqhubeke kanjena wakhuluma nobaba futhi uyaxolisa kakhulu. Uyafunga ukuthi akaze ayithinta ingane, asamukela isona asenza enganeni kanjalo futhi nasemndenini. Uchaza ukuthi engenza noma yini ukulungisa iziphambeko zakhe nokulekelela ingane nomndeni ekubhekaneni nalesi simo. Uyaxolisa kakhulu futhi uyafisa ukunikeza ithuba lokulungisa iziphambeko zakhe. Umfundi waqala ukuxhumana noNkwanyana ngoWhatsApp ngaphandle kwesikole isikhashana kwaze kwaba lolu daba lwaziwa ngu-anti wakhe. Uvumile umfundi ukuthi wamtshela uNkwanyana ukuthi uyamthanda ngaphambi kokuba aqala ukukhuluma ngemikhuba yocansi. Uthe uthisha wamcela izitho zangasese naye wamthumela futhi wazijabulela uthisha. Eqhuba uthe naye wamcela uthisha izithombe ezingcolile kodwa uthisha wanqaba wathi ufuna azibonele ngqo umphambili wakhe. Umehluleli omkhulu emkhandlweni wezemfundo i-KZN uRaji Shenk ubuchithile ubufakazi bukaNkwanyana wabe semlahla ngecala ukuthi axoshe ngokushesha eMnyango Wezemfundo ngoba kufanele ukusebenza nezingane ngomthetho wesigaba sika-120 we-Children's Act. Ubuye wathi uzokwazisa nomqondisi jikelele ukuba afake igama likaNkwanyana kubantu abakhohlakele.